Kodlilanga, ngicela ungiphe ithuba nje ngikwazi ukuthi ngixoxe nawe. Suka, kule ndawo ziyatefa. Wefelile wena. Ma, Apha amasonto engithume wona. Mama, bafana bathi sinhlabathi bayifaka embizeni yami asangashiya imbiza emfuleni. He, ukuba ngisimfule kathi abe yenza kangaka yonke lento le. Thola wena khabazula. Sawubona nkosazana. Yebo bhuti, unjani? Hawu. Athi kusize phela nkosazana. Hawu hawu hawu. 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 Nkosazana. Ngiqhawe mina. Kumele esigodini sasemaqadi. Le ngaphesheya. Wena nkosazana enhle ngabe ubani? Wamuhle ntokazi. Hawu. Ngiyabonga bhuti. Yemadoda. Aziyayinhle le ntokazi. Hey, wentombi, uyambona yini umfana sesuphelile? Hey, usezophika njalo, secela ivuthiwe. He? Angiyazi nami, ngiyafisa ukuyazi kodwa ibukeka ilungile yazi. Ihe, ovelile sebenza abantu abalungile. Buphi ubuntombi bakho? Usele. Usele mawe. Buphi ubuntombi bakho? Usele. Baleka. Baleka sekunzima. Baleka. Baleka. Baleka sekunzima. Buphi ubuntombi bakho? Usele. Usele emobeni. Buphi ubuntombi bakho? Usele. Usele. Hawu, wefelile, uyambona yini lo mlisa ubumnaye ehlathini izolo? Usele. Usele emobeni. Usele. Usele emobeni. Usele emobeni. Baleka. Saphinde sadibana nkosazana. Yebo bhuti, saphinde sahlangana futhi. Phela nkosazana, wagcina ungalishongo lakho igama. Hayi bhuti, mina igama lami nginguVelile. Ngalijabulela ukulazi igama lakho nkosazana. Ngiyakuzwa bhuti. Ya, nkosazana. Ngize lapha kuwe ukuzonikela inhliziyo yami kuwena nkosazana. Nkosazana, suka la. Khulumani. Nishayelani le ndoda? Uyeyisa lo muntu. Wenzeni? Besizwe ngawe wena. Thula wena. Uzoshayeka. Iswati, abayikho indlela umshibela badelela laba. Hayi, ngokukhulu ukuphuthuma mthathela bathathe same mfowethu. Siwapha. Hey, le le le. Khize Khabazela. Ngifice impi emfuleni ibambene ngehluthu. Ilamadoda ehlanganela le ndoda. Wensizwa. Ngabe kuyiqiniso lokho engikuzwayo? Cha nduna yami. Into eyenzekile lamadoda la. Ungafica shaya le ndoda. Masithi siyayilamula. Hayi asho ukuqeda thina ngenduku. Ngabe kuyiqiniso lokho madoda? Cha ndoda yamadoda. Wo ndoda, akukhulunywa kanjalo lenduna. Awu, kanti induna yesizwe le ayidlishiyele mntakababa. Madoda. Angifuni lento eyenzakalayo ezweni sami. Akube ukuthi iyagcina nce. Thatheni. Yebo. Thatha lamadoda aphume la. Nduna yami. Hlwatha. Nduna yami. Thatha le ndoda uyise esigodini sakubo ngoba ngiyazi la. Nduna yami. Madoda. Uma kuthi lento iyaphinde yenzeka la ngizonidingisa. Khabazela. Lapho limele khona. Ngisaphuthuma ekhaya nami. Hayi anginankinga nkosazana, ngijabule ukubona. Awu namhlanje lamanqamu. Awu lamanqamu namhlanje ufuna ukuyishaya, ufuna ukuyishaya insizwa iphelele ke namhlanje le nto. Ufuna ukuzizwa lezi nduku ka zikaSigodo. Awu madoda, cela kinike madoda amadala ukuthi nangifika lapha kuvelile. Thobele yonke into engizobe ngiyisha qomeke namhlanje kube lamanqamu madoda. Cela kinike madoda amadala nihambe nami fike siyenze le nto. Hawu, sengazomthela ngamanzi ngempela. Awu, sanibona intombi. Yebo. Awu. Naze nabahle intokazi ezinhle. Siyabongela. Velile nkosazana ngicela nje ukukhuluma nawe ngapha eceleni. Nkosazana enhle emhlophe ngicela ukuthi wamukele ngapha. Ngicela ukuthi wamukele nalo uthando lwami olukhulu ngangentaba zonke zonke nokhahlamba. Kodwa bhuti ey'ntombi ney'ngaka ey'gcwelela emfuleni yini indaba uphethe mina? Nkosazana ukuthi wuwo ongichazayo and futhi ubuhle bakho buyayithatha inhliziyo yami. Usho nje? Buyayithatha ngempela nkosazana ngicela ukuthi sakhuthane. Ngiqinisile nkosazana uma ngathandwa wuwe ngatshontsha ngisho inkomo zesilo enyokeni namana ngilifulathele likamthaneni. Hayi ngiyakuzwa bhuti. Hawu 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 five nkosazana. Hawu. Nkosazana. Mantombazane. Hayi cha. Hayi Zami yazi ngifuna ukuyishaya nje iphelele inkomo. Yini zonke nje iphelele sithando sami. Njengendlela umuhle ngayo uyangichaza. Usho nje Nongalo. Uyangichaza bhuti wami. Ngiyayibongela mina. Nkosi yami sengihambile, Nkosi yami sengilotsholiwe. Sengicamase nje egcekeni kodwa uyangibusisa baba. Hayi shame. Isithando sami yazi kwavele kwajangigeli. Hayi. Kwavele kwajanjakaduli. Awusemuhle nkosi yami. Ngiyayibongela. Uphephezela noboya ebusweni. Awu, kodwa Ngathi bakithi. ingilozi uqobo lwakho. Ngiyabonga. Ayikusho ukuzwa lawo magama ephuma kuwe. Ngathi ngiyabona nje sihleli iy'ngane zethu la, sinomuzi wethu omkhulu. Sami ingane sesegcwele la nje egcekeni. Zihleli la Kodwa phambi kwethu. bakithi. Ayangibusisa. Yebo, futhi ngiyokujabulela ukuba ney'ngane eseyigcwele iy'gceke. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda. Uthandwa yini? Hhayi, impilo yethu izoba mnandi kakhulu. Impilo yethu sodwa, kungekho bantu abazosiphazamisa. Yonke into ihambe kahle. Phakathi kwami nawe. Yebo. Kodwa dala. Kashe Sethu. Ya ndoda. Sethu, mina nawe iqiniso siyalazi. Lentokazi bengafuna kubona kabi. Velile, sekushintshephi manje? Kahle qhawe, usho ba ukuthi mina bengifuna. Awuhambe la ubani ukuthi asiphazamisa. Awumancane bo. Awuvelile. Sungazongiphoxa kangaka. Hamba qhawe. Wena ndoda, okwenzela ubumnyameni, kovele ekukhanyeni. Esuka hamba la. Awuboni ukuthi siphazamisa. Velile yini lesenzakale la? Angimazi nami thi inkinga yakhe lona. Hawu, uyakuthanda ukuphapha. Lo muntu kodwa ngathi ulandela wena. Hawu, angazi nami uthi inkinga yakhe nongalo ngiyaxolisa. Awu, ngathini kodwa sithando sami mase kusho wena. Awu. Ingozi yami. Ngathini kodwa mase kusho wena. Engikhulumayo iyiqiniso. Sithando sami. Yebo, mngani. Oh, Scott. Oh, ndoda yamadoda nkinsela. Awu. Lokhu ungalindayo phela imali yami. Cha, imali ngizoyiletha mhlonishwa. Ukuthi ngisenenkinga nje ezincane okumele ngiyilungise. Inkomo yami ndoda ngiyayifuna phela ngakunika umuthi wentombi. Ngiyezwa kuthiwa wayishaya le ntombi kodwa manje inkokhelo yami awunginikanga kuze kube manje. Awu. Scott usungaze ungifune ngalendlela. Ungengilindi ukuthi ngize ngilethe inkomo yakho. Phela ndoda mina ngiyisebenzeli ngokwami. Ngiyaboniswa abadala abaxabana nami kumanje. Hayi. Ngiyakuvuma. Kodwa qhubeka ulokhu wenza ngale ngqondo yakho mfana wami. Ngiyakutshela. Hayi. Into engizoyenza kuwe. Izokwala naleyo ntombi. Hayi suka. Hayi kulungile ndoda yamadoda ungayisoli. Ya madoda amadala ke ngiqashazwe lo mfana uNkinsela uthatha umuthi wami. Usenqaba nenkomo yami manje. Uney'nto zakhe zimbhekelene-ke madoda amadala. Ngimthuma-ke insizwa ngoba ngangilandile nje. Ngizosebenza leli. Ihlukane nale ntombi. Leyo kuthiwa uvelile ade ezoyifuna lapha kimi madoda. Konke lokhu ade kucelile ngicela ukuthi kuhlukane nje kuphele ukuthi nya. Behlukane. Into zakhe zimbhedele unkinsela zonke. Funa kuphele konke-ke madoda amadala ngithemba ukuthi kuzosebenza. Hayi, bowungafuni ukuhlukana nami phansi. Uhlala ungilandela njalo. Hayi cha, ngisho sebekushaya. Hayi, Awu, kukhona nje umuntu ongayeka imbali enhle kanje idlala abafana. Awu, ngempela. leso simele sakho bakithi. Mangathi nje kancane nkosazana. Awu, Mangathi ungasondeli. Ungasondeli. Sithando sami bakithi. azivelile indlela engikuthanda ngayo. Ngenza noma yini. Ungenza noma yini qha. Noma yini nje Velile bakithi. Ungajabula yonke into ongayenza khona. Uyabona nje mina nawe sese izindlu zethu seyigcwele lapha, iy'nkomo zakho seyigcwele isibaya seyithe. Nami-ke nje nkosi yami ney'nkukhu zami seziyahamba lapha. Kwazise kuyingane zami zobe sekukuhle kanjani sekugcwele igceke umuzi wethu omkhulu. Hhayi uyangibusisa qha kakhulu futhi. Yini engavimba lokho ukuthi wenze nkosazana? Hhayi asithembe kuzokwenzeka. Hhayi kuzokwenzeka. Velile ngiyakuthanda. Inhliziyo yami yonke nkosazana. Ngiyabonga ukuzwa lokho. Ngiyakuthanda nami. Hhayi kuyinjabulo nami ukuzwa lokho nkosazana. Ngijabulisa kakhulu bese kuphuma kuwo. Hhayi nami ngiyajabula bakithi. Kodwa sithandwa sami. Hhayi. Hhayi. Ngiyabonga yonke into ongenzela yona. Hhayi nami ngiyabonga Velile. Ngiyabonga. Isa yonke into ihambe kahle phakathi kwami nawe. Yonke into ikhazimule. Ngaze ngajabula bakithi. Jabule ngempela. Ngiyajabula. Jabula mina. Ngiyabonga futhi. Wemzikayise mfowethu. Yebo. Sengaze ngayithola phela leya ntombi. Wena. Yazi angikuthembi. Yazi asenze njani? Uze ngizobona ukuthi uqinisile. Ake siphuthume emfuleni. Ufike ungikhombise lento esho. Uzofika ubone mfana kethu. Hayi. Phuthuma khona. Kodwa sithandwa sami, ngiyawajabulela onke amazwi ongitshela wona. Ngiyethemba ukuthi ngelinye lamalanga siyophumelela. Alukho usuku olungafiki. Lunye nje usuku esiyophumelela ngalo. Hayibo, umadoda. Kwenzenjani madoda nibangani? Eh. Nibangani? Uyisa lo muntu. Yathini kanti induna ngalento eniyenzayo lapha endaweni yayo? Madoda nibangani? Khulumani madoda nibangani? Siyaxolisa mhlonishwa. Suke kwaphakama umoya ngendlela nathi singeke sikwazi ukuyichaza. Ngithi nibangani? Uthatha intombi yamfowethu lo. Ningayiqomisi ngenkani intombi. Wena ntombazana kuyomela ukhethe ukuthi uthanda bani phakathi kwalaba. Mama, awehlisa umoya. Scott, ngitshela iqiniso kwenzakalani la? Mama, awusinike ithuba. Le ntombazanyana le ikikhetha ukuthi ithanda bani phakathi laba bafana ngoba iqhatha abafana phela lapha esizweni senkosi. Woza ntombazane uzokhetha. Khetha phakathi kwabafana ukuthi uthanda bani. Yenza okubonayo ngane yami salisuqoma. Hawu. Ayishaya lo Wamkhumbuza mina mfana ngiseyimi ngey'khathi zami. Awu! Awu ngiyakubongela qhawe mntakababa. Ngiyabonga, ngiyabonga Ketsela ndoda. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Awu, madoda. Uyisiza mpela. Thatha nathi isagila sakho ndoda yamadoda. Kwehlule leso. Ngifuna wena, ngithanda wena.